Iyangixaka le nto. Angikaze ngizwe empilweni yami ukuthi umuntu uthandana nomfowabo uma emathuneni yena engathini. Namhlanje ngishokekile. Empilweni yami angikaze ngikuzwe lokho. Dadewethu wakwayizwa naleyo nto. Ayikho phela lento. Kufanele bahlukane laba bantu abandawonye. Ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi mina. Ubhuti nosisi ngeke. Ngeke ngikwazi. Angakaqedi uma ulady umsizi beseka la on some it's not gonna happen. Hawu, hey ngiyababaza. Sithini ke thina senze njani? Singavuma kanjani amalobolo? Kuyiphutha ngempela lento abayenza. Wena dadewethu uthini? Angimukeli. Hayi, Yena isimanga. uma izulu nengathini. Hayi bo, into enjeni ithiwana. Ngeke. Ngeke. Yabo lokho abakwenze namhlanje vele bengikulindele. Malume, nawe ngikunikeze ithuba uma sikhuluma nobhuti Msizi earlier on asichazisele ukuthi yena esayidini lakhe uke wazama ukukhuluma ngathi uye waxhumana nomalume bakhuluma amchazisele. Yona le ndaba iyinkanankana ngempela. Mhm. Ngoba usisi lo nobhuti. Lokhu abakwenza kusho ukuthi babephoqwa inkanuko lapho. Ngempela ngempela into enje akumelange ingabe iyenzeka. Ihlazo nje leli. Kuzoxoliselwa bani kubani? Ngoba abantu abandawonye phela. Ngoba futhi uma ubabuka labantu abayimisele futhi ukuthi uma uthi abahlukane bahlukane.